iphuma lenhliziyo evungamayo mawungakafikelwa inhliziyo yakho uthi kutshela ukuthi lezi zinto azenza wrong uyohleza uphuma uvungama uyohleza uphuma ugowanisa ufusegisa ngoba enhlizweni yakho akukafiki ukuvuma ukuthi lezi ingane zewayihudula zambile yakaxulu neyakacela uyizala ungashadile wrong uyophuma usithuka asingenandaba uyothi usithuka uyobusithuka uzwile ukuthi sithini ngeke singakhuza ukuzala kwamantombazane engaganile ngoba naku ninenhlamba nina ngeke singakhuzi thina ukuzalisa kwabafana bezalisa izingane zobaba ngoba naku banenhlamba niyothuka nize nifike la lithanda khona kodwa ethuneni kuyayiwa ningakhohlisana nje nibe igroup yabantu nibe baningi nihambe niyomekeza izingane zabantu niyimoshe kodwa ethuneni uzodliwa wedwa impethu nentuthana lezi izingane zabantu enibukisa ngazo egcineni kosuni ithi nifuna ukuyoganwa intombi impethu nentuthana yobikhuluma nesidumbu sakho nomphefumulo wakho lezi ingane oyizalele kini uyihlo nonyoko banezingane ezimbili abayizale emshadweni wena uhamba uhudula nje leza mashangane ezelwe nguwe mawusukhuzwa kulento ugabise nenhlamba nalabo esinabo la kulokukholwa namhlanje sebengena usathane ukuthi bafuna ukuxoxa intando yabo iqiniso likaNkulunkulu ngeke lisakhulunywa ngoba kunabantu abanenhlamba abazi ukuthi bazohamba bayokucakaza basho yonke into abayithandayo bese ngoba usathane uphakathi kubantu bese kufanele kuvunyelwe kuthulwe cha ngeke kuze kuthulwe laba basenenhlanhla yokuzwa bashintshe soloko sabatshela laba banebhadi bawuze befe futhi bengizwana kuleli lizwe yebo siwenzile sonke lamaphutha ngeke ngoba sesibhajwe kuwo sesoloko siwacicela njengempandla yendiya chabo kuleli lizwe akekho umuntu ovumelekile ukwazi umzimba womuntu wesifazane bengaziwa abakhongi bakhe ungathanda noma ungethandi ngoba kuzofika isikhathi sokufa mangifike emndenini wakithi kwacele bayobuza bathi mfana siyabona usufikile phakathi kwethu kodwa inkinga esizwa kuwe sizwe iphunga lomuntu wesifazane kodwa sikhumbule emzini yethu ushisa impepho noma ukhipha abantu uthi abawuqalela isihlobo esihle emzini wakasibanibani namhlanje nje ubufika kithi unukuphunga lomuntu wesifazane walithathaphi asikhulumeni nje inhlabathi leniphila kuyo nicabanga ukuthi ezulwini nongena ngamalungelo lawo enwaphiwe wona ngekho iphunga lomuntu wesifazane onuka lona singabaza abakhongi bakho singayazi nenkomo wamxhoyisa ngayo walithathaphi ngoba kungasekho labangani bene nisithuka nabo kuma social media kodwa leli lathi iqiniso lokhulunywa ukuze kufiwe ngoba lona kalinenge emuntu izwi likaNkulunkulu ungababona abantu sebefuna ukugugusa ezwi likaNkulunkulu basuke sebedliwe isono ulungile umuntu odla isono kodwa kuyibhadi umuntu ugcina usudliwa isono uzwa ngenhlamba umuntu osedliwa isono akasasidli yena sekuyisono esidla yena manje usudliwa isono bayinkinga yomuntu kuthi kukhuzwe into eyirong uqhamuke wena ube supportive ngestatement eyibolile ngoba yini udliwa isono asadliwa wena bafana bakithi inselele kunina ukuthi nina njengoba oyihlobeni banilethe emhlabeni imizi yabo kufanele yakhiwe yini nizoyakha kanjani manje ngamagwala kanjeni imizi sizoyakha kanjani njengoba singamagwala kanjena leli ivangeli likaNkulunkulu manje ngamagwala kanjena lizomelwa ubani mani ngakwazi ukuma entweni ngamanyala nerong nikhulume bese nicasha niqhamuka senizokhuluma into eyibhedayo ngoba naku nisekela into eyibhedayo ngobani kanti afune bethendwe kusasa ukuthi bazomela leli lizwe umani nakunehlula namhlanje uJanuary 16
njengoba uJanuary 16 nje kunomuntu ophuma ekhaya kubo. Kunomuntu ophuma ekhaya kubo uyise udayisa inkomo. Wayidayisela ukuthi akeze eThekwini azokuba izifundo. Uma singebetshele labantwana abafikile kuleli Theku ukuthi nje uboyihlobeni bedayisa inkomo nje bezonenzela ikusasa. Fika unaka incwadi uhlukane namadoda awekho amadoda eThekwini. Lelo qiniso lokhulunywa ubani? Ukuthi kulabangani bakho sufike wabathola la eThekwini abakutshela ukuthi lesi sikete osibhoka isingezansi kwamadolo siyabheda isikete esihlile sesingenhla kwamadodo ngoba kwamadolo ngoba befuna ukhutshwa ngamadodo mongatshelwa ithi lelo qiniso litshelwa ngibani? Baningi abantu abafika la kuleli Theku bafika batshela ukukhuluma okuhle bangakulalela namhlanje basindwa amakhanda nakuya kwamshiyeni kuya ayabasinda amakhanda namhlanje bafika bahlangana nabangani ababi. Mayikhona okwazi ukufunda iBhayibheli ngicela ngifundele u-1:1 ihlabelelo nanti 1:1 ihlabelelo izothi uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababa ongemi nasendleleni yezoni ongahlali nasenhlanganweni yeganga kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova yena ozindlayo ngemithetho yakhe ngemini nangobusuku uyena uyoba njengomuntu otshaliwe ngasemfuleni wamanzi oyakuthela inhlamvu zawo ngesikhathi sawo amahlamvu awo akawubuni Kothi konke akwenzayo kulunga kanti ababa banjani bona banjengamakhoba bona muka nomoya ngalokho ababa bayokuma ekwahluleni nezone enhlanganweni yabalungile 1:1 woza nqobo uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwabantu ababi futhi ongeme endleleni yezoni ongahlali nasenhlanganweni yeganga imali khona inhlangano yeganga ekhona la ngaphandle inhlangano yeganga ekhona la ngaphandle yokuzodicilelana phansi uzwa amantombazana ahlangana abemabili mina ngiyazi lento ukuthi noma umsangano noma ingqonde ebuyibaleke emantombazaneni uzwa amantombazana ehlangene ethi mqome owunemali kodwa mase yolala ulalwa yedwa mqome owunemali sizodla sizodla kamnandi mase yokulala akakubiza ukuthi woza siyomlalisa ukuze sithi sidla sibe silalwe sonke ufuna uyolalwa wedwa inhlangano yababi ngeke singalumeleli iqiniso ngoba nakwena udliwa isono sokuthi uqonyiswa ngabangani bakho makufanele sikhulume lento ofuna sisabe wena ngoba unenhlamba uyoyithuka uyozuyeke siloku simile sithi basithuka njengawo namhlanje bafa. Ngibona ngathi nina abantu besimama inkonzo njalo ihlanga kunina nina efuna kwakhiwe ngani imizi ngeke kwakhiwe ngani nizifebe imizi funa imizi yakhiwe ngabantu abaphilayo abazofika futhi emakhaya bashaya umthetho ezingane ziphile. Manje sima singanitshela iqiniso likaNkulunkulu sizoyakha ngobani imizi ngoba imizi yakhiwa ngani angani noma nikhona naboma bethu bakhona nje ubani ongavuma umfana wakhe athathe isifebe ngeke bevume bona kodwa bavuma futhi mayikhuzwa bathi kudlalwa ngezingane zabo ziyathukwa yini phone ingavuma ingane zenu ithathe ifebe manje ngafuni ikhuzwe khona ngamanye abanoboya ebusweni njengami asebethe ukuba badala ngoba bakhulile badala umuzi umuntu mawukhuza izinto ezingamaphutha nezingamahlaza ezinganeni athulwa nezingane zethu kodwa yena enganeni yakhe yomfana ngeke avume yenze leyo nto khona abantu besilisa nje abayinkinga emhlabeni ongazi bahlalele yena awazi abafingani ngoba umsebenzi wabawukho makukhuzwa amanyala ubezwa bevunga manje ngemgodoyi hayi bengafanele kushiwa kushiwa kanjani mama iliphi elinye igama lokukhuza ubufebe iliphi elinye likhona hayi ningayiphathi kabi ningalandeli amadoda no ngebezwe laba inhloso ukuthi kuzwakala ukuthi sithi uNkulunkulu akayifuni lemikhuba esiyenzayo boza nqobo kanti othokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova
osindayo ngemthetho yakhe ngemini nangobusuku yena waba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni wamanzi oyothela iy'thelo zawo ngesikhathi sawo amahlamvu awo angeke abune othi konke akwenzayo kulunge ababi abanjani kanti banjengamakhoba wona emuka nomoya woza ngalokho abayukumo ekwahluleni nezoni enhlanganweni yabalungile ngiyabona uyazi ingane zalalela abazali babo zisuke emakhaya zafika nala eThekwini zalalela abantu ababeyikhuza namhlanje zingabafazi inganile ishaya imithetho emzini yazo kodwa wena ngoba wafika eThekwini wazwana nabangani ababi ingakho namhlanje ufuna sishunqayela intando yakho ingakho namhlanje ufuna kushumayela intando yakho ngoba wena uthema ufika eThekwini walahla iyalo zabazali bakho walahla neziyalo zabantu abebefisela inhlanhla eThekwini bengakwazi wathatha iyalo zabangani bakho namhlanje izona lezi ezidla umoya wakho nenhliziyo yakho ingakho wanyanya amaNazaretha ngoba washaya eceleni kwakhashaya kwena ngoba bonke abazokwehla uNkulunkulu wasebuhleni abagade ey'theni nathi esigqasambe nonyazi amen sonke emhlabeni asiyiphathe kahle kuthini esesizele nesizalisile asambeni siyohlawula bese siyimisele ekuhloniphaneni ayikho intembi njengomuntu oyidelayo isemiyabheka ayikho intembi njengomuntu oyidelayo empilweni funeka umuntu mele wakhuzuka bese ibheka indawo emkhuzulile bese imisela ukuthi leli yatshela ngikhuzulile mangidlula lapha ngizoqaphela kodwa kunabafana namanje abangakaqapheli uloku akhuzuke efika eThekwini namanje usakhuzulile namanje usakhuzuka khuzulwa itsheli lodwa lokungakwazi ukucabanga kuyingozi ungakwazi ukucabanga ikakhulukazi uma umfazi kuyingozi ukuhlula ukucabanga ikakhulukazi uma umfana umfana ohlezi uNkulunkulu umcela kwelekelela ingqondo yakhe ibe seduze kwakho ngezikhathi zonke futhi isebenze ngendlela ekuyiyo ngoba uma ingqondo yakhe ingasebenzi ngendlela eyiyo uzogcina ugacele ey'ntweni ey'ningi kanti uhlula ukucabanga lo nyaka-ke sibeka imali futhi nangeya mnyaka sasisho njalo sithi akubekwa imali iy'nsizwa zakithi singalweni ngoba ayikho enye indlela yokwakha izwe ngaphandle kokuthi iy'nsizwa y'jale ayikho enye indlela noma singakhuluma sithini ngisho kuyangahamba abantu bayofunda babe nalo lonke ihlobo lwezindlu kodwa uma bengaganiwe izwe liyafa ngelivuso izokuthi abantu banezindlu zemfundo liyovuswa ukuthi abafowethu babebe imali baganwe odadewethu bayiphathe kahle babe ngabantu abayimisela ukwakha imizi bese kwakhiwa izwe bese befundaka abantu ukuze baphile kahle bese befunda abantu ukuze benze njani baphile kahle kodwa into yakhizwe ukuthi kube nomfazi nendoda nentombi nensizwe ezweni masingekho lezi zinhlaka lifile leloso ingakho ushembe ekugcizelela ukuyiphatha kahle kwabantu besimame ney'nsizwa ngoba yini isizwe leso 7 amazwi akabi Nkosi Yize ngibheke phakathi kwabayiziwungu ngabona phakathi kwabasha insizwa engenangqondo ayikho intembi njengoba umfana ungahlakaniphi uma ungahlakaniphile welikini liyafa kade ngitshela abanye nje ngithi mina uyazi namhlanje kunamantombazane agodukile emakhaya abuye ney'ndodla zey'busiso reason why abuye ney'busiso ezizophila futhi ingoba wona thela asitema asebenza athatha imali akhe iy'tokufela zokuthi akuyodliwa emakhaya ubona thina abaningi bethu bengenazo iy'busiso zabazali ingoba mina nawe ngithi ngisebenza ngibe ngibekela into engasizi muntu ekhaya
amantombazane adlala iy'tofela zokudla noma ey'dlala ngemali erong kodwa uma efika nako ukudla ekhaya bathi abazali bathi abami siyabonga inkosi nibusisa wena kulesi sitofela sakho sotshwala osidlalayo ubusiswa ngubani? Kolo kuthiwa abazali bathanda amantombazane kunabafana kanti abafana bona bathatha imikondo yabo bangayisebenzisi. Amantombazane athatha imali yawo athenga igross emakhaya wena uthenga ushwala obungadliwa uyihlo nonyongo uzobusiswa ubani? Ehlika nothi xa nikade 10 nathi sibuhasambe nonyasi amen. Bonke abantu sibabizela kushembe zinsizwa zakithi wozane enkosini yamaNazaretha nina nonke nina ningayifakile ingubo emhlophe wozane kushembe khona kuzokwakhiwa leli lizwe nizowazi umthetho ngoba ubona abantu abaningi befuza nje kangaka besho nenhlamvu engaka nje ingoba bawazi umthetho izinto ufune imiswe kanjani. 28 eyokugcina ababi abanjalo kepha abantu abaqotho baba nesibindi njengebhubesi. Zinsizwa nina ningakayifaki ingubo emhlophe musani ukuyibambezela ngey'nto zezwe wozani sizokhonza ushembe mase sikhonza ushembe sihambe siyokwakha amakithi ikini-ke ngeke ngiyaphinda namanje ngiyakutshela ngisho ungakha udouble story wakhe ngo-first brick ufaka amabhalkhoni usho ngamawindi e-aluminium uma ungaganiwa wenze lutho noma ungakha into esithabathaba esingakanani uma ungaganiwe awenze lutho. Nanga amantombazane nanga afuna ukuthathwa noma ehlupha nje bafuna ukuthathwa bona behlupha nje isigaba sekufanele ngabe manje umuntu kwenye indawo sabambezeleke kwenye indawo kodwa la mantombazane wonke abathathwe insizwa ukuze kwakhiwe leli lizwe. Ngathi mina ngiyaphinda futhi mhlawumbe kwagcina kuzwakele ngathi mina ubaba wengane akabuyele kuma wengane noma wengane akabuyele kubaba wengane bathi ngeke benze leyo nto. Mina ngazi mani ithi ngeniyenze lento nifuna ukwenzani. Ngiyaphinda futhi ngithi mina ubaba wengane akabuyele kuma wengane noma wengane akabuyele kubaba wengane. Nangethi ngeke ngiyaphinda futhi niyoze nizwe ubaba wengane akabuyele kuma wengane noma wengane akabuyele kubaba wengane. Ngoba nibona ninenhlamba kangaka nje abantu besifazane nithi nina ngeke nize niyogana kaCulu umshingane yeni ezale kaCele ufuna ukuya nengane yakaCele kwaCulu uyiphi indoda ezovuma leyo nto? Iphi indoda ezovuma leyo nto? Hamba kwabwengane yakho hamba ngawengane yakho ngiyaphinda ngiyakutshela ngoba njengoba uCulu uzohamba uyogana kuCulu lengane yakwaCele ingane yakwaCele ngizothatha lengane le ibe umkami uhambe uyogana kaCulu ufika lapha kaCulu uthola ukuthi uCulu uyabusa bese lengane yakhe isale namla noma mncanwane uzomthanda kanjani uCulu lokubikelwa ingane yakhe esele ngapha ikutshela ukuthi ayihleli kahle ngoba izolokhu ikubikelile mama nginenkinga la uma mncane this that ubaba this that lesi sikhathi akufuneka ngabe usinika indoda yakhe esiwumthetho ukuthi ngoba waphuma kini wathi uzoyithanda kanjani ingane yakhe ihlumezekile emuva uyela kuma wengane yakho uyela kubaba wengane yakho ukuze ugweme i-disorder ngoba futhi noma sengiganiwe ilodade wethu uzoqala wena futhi uthi ukumkami uthi wena sibebe leyo ngane yami ayizukuxhashazwa nguwe funa manje mina nomkami siye uxoxa indaba zothando lwethu kungene wena ngoba uthi ukumkami niyoze nizwe buyela kuma wengane yakho bathi ngeke angazi mina bathi ngeke ukuthini hayi kunaba bemini impela bathi ngeke buyelani
Uyelana kozathu la uyelani ngoba naphambili nizofika nizale futhi nangale phambili nifika nizale kuzogcina kuyini Ungila ngikhohlwe manje kodwa ethuneni ngangikhohlwe Uyabona nje la emhlabeni ngeke lelizwe ngishilo ngiqala lenkulumo ngathi mina mawindoda ukwazi ukusupport istatement esirong shothi indoda engasile Mawindoda nje ukwazi ukusupport istatement esirong uyindoda engasile Uyindoda nje engahlakaniphile Ngoba yizwe lelo elifayo lamantombazana longezane shiya ingane eyisene esagcina iphelelele Bathi abafana ngeke bebuyele koma bengane zabo basho ukuthi bebezalisana ukuthi ingane ayisale nobani Angithi namhlanje izola ngithi kunenhlekelo yokungalungiseki nje ilezi ingane ayizalwa abantu bengaganene Zinengane ayisalayo namhlanje Kukhuzwa lo mhlolo ukuthi awuyaku ukuzalela isibongo sakacele sakacule sakancube ngoba ugcina kwawena futhi suyingabaza ngamanjalo Manje lento mayingafuni kunini ukuthi ingene ukuthi leli phutha engilenzile indlela yokulirectify ubeka phansi inhliziyo yami ngiyolungisa amaphutha ngoba kuyefana leli phutha lalelelo wamfana usazofika naphambili mhlawumbe uthole west uzoloku ubala uzozifikephi uzoloku ushintsha amadoda akuzalisile uzozifikephi Ulokuthi mina ngangiyimele lento yendoda yenza nje ngangiyimele wonke lamadoda uyimele lento asekuzalisile uyabona ukuthi umuntu olahlekelwayo umuwe Uyabona kudala kodwa manje usapoloziswa ukuthi amadoda asathi faka inamba la mhlasa kuphela lawo madoda uyabona ukuthi bafanele nkonke impilo yabo izingane zakho zimile phambi kwami Shembe siyabonga ifa lokuphila Nkosi yaseNdebele Bonke abefika noShemba bagade etheni nathi sibula sami nonyazi amen Nkosi usisesizile amen